into enza ukuthi ngize ngapha ohlelweni kuwe mfowethu imisebenzi nje engiyenzayo, umsebenzi engiwenzile kunomsebenzi futhi omunye omusha ozayo. Nginibingelele nonke babukele emakhaya, igama nguSimangaliso ngokwamtshali, umagalela gasa njengengonyama, uLinda Mkhonto umzelinduna, uMasi afutshelwe echobeni, uKhondlo uGebisa, baye beshoke bafowethu nabaziyo bathi nenkosi ayiqedwa. Babukele emakhaya nandukele luhlelo lenu Sikhiphani eMtshezi. Bafowethu namhlanje back to studio. Sila nomunye wabafowethu omunye uyiciko ngendlela akanekhono ngakhona bafowethu. Namhlanje uzivakasheleke khona la estudio Sikhiphani eMtshezi. Bafowethu before siqhubeke nalo lonke uhlelo lethu bafowethu, ngiyacela ukuthi ningakhohlwa ukwenza njalo bafowethu. Ke nisinike nje uthando, uya like, uya subscribe, uya share, uya commenta bafowethu, kuze sizobona nathi lo msebenzi wethu udlondlobala uya phambili bafowethu. Lolu hlelo lethu uhlelo lasemakhaya, uhlelo esalenzela umphakathi. Ungamangali mawuzwa kukhala nenkukhu ngelilanga uzozwa kukhala lezinja. Ngobani uhlelo lasemakhaya esenze sure ukuthi nomphakathi wakithi nawo kumele ukhona ukuthola ukusizakala kuko konke abakufisayo nezinto abafisa ukuziveza njengohlelo esilikhandele umphakathi bafowethu. Nayi indoda bafowethu enekhono kakhulu, iciko uzosichazela yena ukuthi ubani kwabani, aphinde futhi asikhombise ukuthi ukyipi kahle igenre yo music. Mfowethu siyakubingelela kakhulu la ohlelweni Sikhiphani eMtshezi. Ake usibingelele nje mfowethu. Mfowethu wayixebula kangaka intambo, wayixebula kangaka mfowethu. Ake usichazele mfowethu ukuthi ubani wabani mfowethu. Yebo ngiyabingelela, uDilas wakadladla khona la eMtshezi wembesi kwasi. Yebo ngumculi kaMaskandi. Ake usithathe usibeke, siyakubona mfowethu ukuthi uyiciko, unetalent elikhulu mfowethu. Uqala kwakho nje ushaya intambo, uqale nini ukunotice ukuthi uyakwazi ukushaya intambo ngalendlela mfowethu? Ngicabanga ukuthi bekunyaka ka 2016. Ya bekunyaka ka 2016 nje. Yebo sidlala iginci nje nabafowethu abanye. Kahle yini ekwenza ukuthi namhlanje ufisa ukuzivakashela la kwiSikhiphani eMtshezi? Yebo into enza ukuthi ngize ngapha ohlelweni kuwe mfowethu imisebenzi nje engiyenzayo, umsebenzi engiwenzile kunomsebenzi futhi omunye omusha ozayo. Yeah. Okay, lo msebenzi loyo omunye mfethu ozayo ukhiphe nini mhlambe noma uye nini estudio ke ulungiselela? Ngicabanga ukuthi ngiwenze ngabo August kanje kunyaka lophelile u2025. Yeah. Yebo. Manje kuze mfowethu uzudecide ukuthi awuhambe uye estudio, yini ekukhuthaze ngalendlela emphakathini support uyayithola na noma
ake siqale nje lapho isupport emphakathini uyayithola yini yenza ukuthi uzokhuthalela ukuya e-studio? Cha hayi lapho ngokwesupport ngicabanga ukuthi mhlawumbe kusamele ngisebenze kanzima ngoba mhlawumbe omunye umuntu akangazi, omunye umuntu uyayazi mhlawumbe ingoma kaDillas kodwa yena akamazi uDillas yena uqobo. Yebo kodwa nje ngicabanga ukuthi mhlawumbe kusamele ukuthi ngithi ukusebenza kanzinyana. Ngithi ukukhuphula namasokisi. Okay. Yeah. Manje mfowethu the way ekwenzeka ngakhona kukhona indawo la usuke waperforma khona noma ikhona ialbum osuke wanayo before noma umsebenzi usuke wanayo before okwenza ukuthi ke uzofisa ukukhuthala uqhubekele phambili uzugcine sewuyongena e-studio sinye professional? Umsebenzi yebo ukhona umsebenzi engike ngawenza. Ukhona umsebenzi engike ngawenza ukuthi ngoba imidlalo ke iyona engayithola tholi. Iyona engayithola tholi imidlalo impela. Kodwa wona umsebenzi wona ukhona. Yeah. Siyacabanga kodwa ukuthi since usalinde lo mdlalo lo ozayo kukhona iplan ophezukwayo ngoba phela angithi uyazi ukuthi before waziwe nawe kumele usebenze ngokuyikhandla. Kumele ukuthi ubonakale kwezinye indawo kuze kunotice ukuthi le ndoda inetalent elikhulu ngoba ngiyacabanga ukuthi ingoma zakho zizotholakala mhlambe nasey'nkundleni zonke zokuxhumana kweze music. Yebo hayi kunjalo impela. Kunjalo. Manje okay ke kulo msebenzi oke wawenza uphelelepi? Umsebenzi lo engike ngawenza yebo kuthe mase kumele ukuthi uphume umuntu lo okuyena owangenzela engifakela etolo kuma digital. Umsebenzi awangabe usabiza mina wabusu esewufaka ngaphansi kwakhe. Iyona into edale nokuthi ngingakhona ukuthi ngipromote kakhulu. Hayibo. Manje mawumbuza ukuthi ukwenzelani lo ngoba phela umsebenzi wakho lo? Hayi lapho angizange ngisamthola umuntu ngoba yebo ngoba umuntu vele ebesitholane khona kwi social media naye. Kodwa wahamba wafinyelela kuyena e-studio? Yonke into besikhuluma ngeWhatsApp konke sikwenze ngeWhatsApp. We
wena wazirecordela nje wena separate yeah then wasucela omunye umuntu ukuthi ke akufakele online yeah ilabantu bama-scam ngoba into ejwayelekile le baningi abantu la emphakathini abawazi ukuthi benze izinto ngoba bekubona abantu ukuthi uxakekile yabo uyalidinga usizo lwakhe mase umuntu ethatha lokho wena othi uyakuzama ngoba phela ngicabanga ukuthi uma usuku ucela umuntu ukuthi akufakele ingoma online usuku uzama imali usuku ukhokha imali naleyo mali mhlambe futhi ongayitholanga kalula yabo leyo mali ongayitholanga kalula so kodwa manje ekugcineni ugcina kwenzeka kanje so ubani lo muntu lo on social media cause ekugcineni kufanele simazi kumele ngelinye ilanga azibone ukuthi wenzeni emuva and manje uya exposeka phela manje akumele abe exposed ukuze azokwazi ukuthi omunye umuntu ngelinye ilanga angathuki esesiphosa kuye lo muntu aphinde alahlekelwe naye futhi imali yakhe ngomuntu ongenalo usizo kanti uvele uyiscam ubani lo muntu osamkhumbula on social media ngeke ngisalikhumbula kahle igama ngeke ngisalikhumbula kahle igama kodwa music lo ya ukuyilokhu njani u150 Music Entertainment ya 150 Music Entertainment yeah manje wabhala ngegama lakhe yeah amsho ukuthi udla imali uke wachecka nje ama views nama download akhona mhlawumbe ubone ukuthi abantu bawuthenga kangakanani ngaye ngachecka wona mangithi ngiyachecka ngaye ngabona ukuthi ayikona kuyakona ngathi kuyakhuphuka kancane yeah yo manje wasebenzisa nehloko zengoma zakho watwist impela ke lapho okay kusho uvela umuntu oyisigebengu no mfowethu ngiyakuzwa so njengamanje lo msebenzi wakho ke ozayo abantu ungabajabulisa kangakanani mawucabanga hayi lona ngiyawuthemba kakhulu loza yewona ngiyawuthemba kakhulu futhi ngizoqinisekisa nokuthi okuningi ngizozama ukuthi noma kukhona mhlambe umuntu ozongilekelela kodwa okuningi ngikwenze mina ukwenze wena yeah and futhi okunye engaqaphelisa ngakho ngoba maningi amaciko amanye mhlambe alimalile before ngesimo esifana naleso kodwa into ebalekile mfethu ukucommunicate nabantu asebeke badlula kuleyo ndima efana naleyo baze baphumelela yabo ukuze uzokwazi ukusizakala ukusukeleka nje uthola umuntu online ungakabi nawo neshow ngalowo muntu noma ungazi lutho ngayi yiko lokho kugcina kulimaza abantu I think njengamanje mina indoda engiyazi kangcono naye siphushile kule ndima kulomkhakha enikuwona kunale ndoda abathi uphuza ubisi lo ndoda leyo nayo yahamba iphushile kakhulu ngikhuluma nawe nje naye ingoma zakhe online yabo ziyatholakala nje umxhili igama lesihloko sakhe ibhala ukuthi umxhiliba and indoda esengenganayo futhi nala e-studio kakhulu izozimarketisa nayo ngiyacabanga nje kunabantu bayifollow sengisho lekutheni leyo ndoda leyo iyona indoda engahamba ikusize ngoba ikwazile nayo ukuthi isebenze ukuyikhandla ithola umuntu ozomlekelela ekutheni ingoma zakhe zingene online ngoba ngabona enze necover enhle kakhulu so ngiyacabanga ukuthi uyena umuntu ongakulekelela kuzo zonke lezo zinto ngoba yena nje uselinde kuphela amagigi ukuthi maqhamuka amagigi angamngenisela imali because ekugcineni bafowethu njoba nenza lo music ningena ngemali e-studio yonke into nisuke nenzela ukuthi nibe right nani italente umuntu analo ekugcineni kwamele likwazi ukuthi limngenisele imali akwazi ukuphila naye aqhubekele phambili ngoba umsebenzi ngeke uthuthuke ngaphandle kwemali umsebenzi angeke uzuthuthuke ngaphandle kwemali so okubalekile ukuthi uxhumane nabantu abakwazi ukuthi benze lo msebenzi noma sebewenzile mhlambe phambi kwakho uzokwazi ukuthi ke uthole ukusizakala mina nginethemba lokuthi lo msebenzi omusha ozayo kukhona okuhle okuzokwenzeka ngoba akhona amadoda phambi kwakho asedlulile kule ndima asengakusiza
yabo Yeah. so engakusho nje manje awusindikhalamuzi ngomucu nje owodwa eke sizwe umucu owodwa walezi ngoma zakho nje izintsha. Yebo, ngathi ngiyohlala kini. Ngiyohlala kini. Yeah. Ayake sizwe. Aw bafowethu sikhiphani emtshezi bafowethu. Hayi niyazibonela amathalente maningi kakhulu la ngaphandle bafowethu. Lalela mfowethu, ake nje wazi sabantu ukuthi wena utholakala kuphi einkundleni zokuxhumana ngoba nangendlela oshaya ngayo intambo mhlambe ngelilanga kukhona nabantu abangakudinga nje ukuthi mfowethu siyakucela ukuthi nje ke uzoshayela intambo sinomcimbi othile. Yebo mfowethu ngiyatholakala ku Facebook ku Facebook ngudilasi. Ngudilasi ku Facebook na TikTok. Ngikhona ku TikTok ngudilasi, zikhona inombolo ufuna nakhona, inombolo zocingo kodwa ngicela ukuthi ngiyibize. Yeah, ungazibiza kunankingi. U077 kube u419 kube u2787.